Hi there, Sanborani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesimbu isikhathi zakhona season 8 uyaphela guys. Njengoba singakwazanga ukuthi siqala ngo-episode 1 size sibheke episode 19. Kuzoba inhlanhla indlela engenza ngayo because kuningi. Umamkhulu uthweka number 5, right? Umamkhulu ukhuluma ngendaba yokuthi uMayeni unento yokuthi kuye akathule because izinto ezenzeka eMzumbe akazazi. If kufika umuntu omusha uze kubona eMzumbe kunoMayeni noma ngabe noMakhumalo. Ngenxa ke yokuthi vele lento le esikhulumayo yinto ephindwa kaningi khona lapha ku-TV. Nathi Nkosi yami senza ama-reviews sizophinda indaba eyodwa because nabo abaku-TV show baphinda yona. Yebo, kuqala ngikhumbula kahle bekuphela useason 2 manginalo iphutha. La uMayeni khona wathi kuMacele endabeni yokuthi umuntu ozayo uza nini because lo muntu uzofika eMzumbe kukhona bona amakhosikazi amathathu asihlala khona. Bona bebathathu nje sebedlulile entweni yokuthi bano-husband oyedwa, sebenayo into yokuthi bayatolerate omunye nomunye, bayaphilelana. Ababona abangani but bayaphilelana. So makufika umuntu omusha okusho ukuthi baya-resetha manje because baqala phansi banento yokuthi kufanele bebe warm kulo muntu because unkosikazi kaMsilengo. Umuntu lo kufanele ukuthi bemenze ezizwe khululekile but bayayazi eyabo indaba bobathathu. Sithanda sami-ke nina abanye ile show niyibambe seyiphakathi. Ku-season 6 kunento esho uMakhumalo. Like ngiya-understand ukuthi why abanye bethi manje uma uMakhumalo ekwiside eli-opposa indlela unumber 5 afika ngayo ubukeka eyiqoki. Why? uMakhumalo lo ku-season 6 wafika nestatement sokuthi u-24 hour bebekwazi ukushera kuwuye uMakhumalo, uMangwabe, uMsilengo. Ngesimo sekuthini indlu yaMangwabe beyingekho. Mayingekho indlu yaMangwabe okusho ukuthi ubecupha khona lapha kaMakhumalo, elala embhedeni kaMakhumalo. Izinto uMsilengo kufanele ukuthi ayozenza kaMangwabe endlini ezenzela endlini kaMakhumalo. Wakusholani lokhu uMakhumalo? Wakusho ngoba ethi unumber 5 akusheshiswe efike because kuzobe kungekusha kuye ukuthi a-accommodate omusha ngoba esiza uMsilengo akha. Useason 6 lo. Useason 2 yila uMayeni asho khona futhi waphinda watshela uMakhumalo sebehleli ndawonye wathi uyazi ukuthi sisukaphi mina nawe. Kuke kwaba nesikhathi la singakhulumi khona ngenxa yama-challenges abebenawo ngalesa sikhathi. Wayelobe emile-ke njalo uMayeni kuleyo nto. Sekufika useason 8 lathi uMayeni-ke Msilengo if le nto uyayenza yenze nje umshade. uMacele-ke wenzani? uMacele unento yokuthi yena ngoba uyazi ukuthi ukuze kube khona unumber 2 no-3 no-4 no-5 kusho ukuthi umuntu wesifazane lo osuke vele engakuhloniphanga ukuthi u-first wife ushadile. Yena ufuna le feeling ayifila lo muzwa abe nawo awufake kubo. But ukufaka lo muzwa wakhe kubo akushintshi ukuthi uhusband wakhe owumsuka wayo yonke lento. If uMacele uze ngemotive yokuthi uMayeni phela wafika kanje, unkosikazi kwaziwa kodwa uMayeni engazibekile phansi noMsilengo. Manje masekuqondene naye akakwazi ukuthi uthini because iyona ndlela. Aphinde futhi athi uMakhumalo ufike eyingane manje akangazenzisi because uyaphefuma manje. Umehluko uphike umehluko ongenzeki ukuthi uMacele engazizwa ngendlela ezizwa ngayo noMayeni noMakhumalo noMangwabe okungashintshi
nokuthi lo husband okumseleki uhusband wakhe, ngesikhathi yena enendlela yokuthi u-expose umayeni nomakhumalo nomangwabi nomseleki, because ukuze zenzeke lezi zinto umseleki ubemuva ngendlela abemuva ngayo. Umehluko-ke wamayeni nomakhumalo nomangwabi manje sebephakathi njengamakhosikazi. Sebephakathi namakhosikazi nabo banesifiso sokuthi umyeni akahlonipheki, uhusband akahlonipheki, ukuze nabo bahlonipheke. Ngoba le bullying abayitholayo ingenxa yokuthi thina esingama-viewers sesibuka umseleki sithi, hawu, amakhosikazi akhe emahle kanjena, yini owathathele phansi? Like ukhuluma nje nge-girlfriend nonkosikazi wakhe ekwenze kube ngathi into engathi isho. Kube uthini? Le nto iyakha ama-views kwi-TV show, kodwa ayikwazi ukushintsha umbono womuntu or umqondo womuntu othi kodwa le nto ayihloniphekile. Why njalo uzohlezi efunza amakhosikazi akhe nge-girlfriend? Kodwa manje i-girlfriend yasendaweni, and endaweni makuba nomsindo, umsindo uthola abasemzumbe. La emzumbe uMacele wathena akafuni into ehlanganise nomzumbe. Manje lokhu if uMacele sefika nento yokuthi umayeni umshayela umthetho ngomzimba, kanti uMacele ufunani kumayeni? We guys, nabo lo sisikamseleki lo othi manje umseleki umsola ngento ezithile, kunani meeting uMacele ayenza naye echazela usisikamseleki ukuthi wayengazuhlala emzumbe. uMacele wenze njani? Ufika nentombi uthi ayingene emzumbe, kade beqeda ukukhuluma izinto zabantu abadala. And ubaba uMseleki wathi kwenye meeting makade wenza izinto zabantu abadala awufuneki umsindo, kodwa Mseleki lowo noMacele kunkosikazi wakhe baletha unumber 5 ozoba yi-surprise kwamanye amakhosikazi ebehlala kuleli gceke. Egcineni kuhamba mhlawumbe njengoba kuhlangana imindeni, eminye imindeni sizothi, hawu, kanti kuhlukene kanje la, bakwazi ukuhlanganisa into uMacele noMseleki beyenza, kodwa laba abahleli kuleli gceke bengayazi, kodwa yibo abashumayela i-unity, uMseleki noMacele. Umbuzo wami ukuthi who is fooling who? Ngoba phela uMacele mayengafuni into ehlanganisa nomzumbe, why efuna ukushayela umthetho abasemzumbe? Uma uMacele ekhala ngokuthi uMseleki iminyaka isihambile, i-unity engenayo, indlela yakhe yoku-understanda i-unity ihamba ifikephi? Osuke kuningi guys, ngisalobu ngenikhala amanqapha njengoba nizwa nje izilami aliphume because ngine-flu, kodwa ngizozama ukuphuza yabo le flu shame. Ngizophuza nje i-medication koze kube ngconywana ngikwazi ukumemeza ngendlela ejwayelekile. uMacele noMseleki abafuna i-unity. uMacele noMseleki benza ngokudlova manje. Isizathu salokho ukuthi kwenziwe before. So kahle kahle bona bathi amakhosikazi lawa because angene ngale ndlela awayamkeli. Umehluke-ke manje sebe amakhosikazi. Manje banalo ilungelo lokuphakama ukuthi uhusband akenzi right, mayengenzi right. Bye.